Ufungikwaza ngithi woza uzongikwaza. Kanza kwethu nakho sizofelwa othisha ezikoleni befundisa bebulawa yizo lezi ngane abayikhulisayo esikoleni abayinakekelayo, lezi ngane abachitha nazo usuku lonke 8 hours lonke uthisha ehlelike nengane esikoleni. Ekugcineni ingane iyajika-ke manje isivuka-ke umbhejezane isifuna ukumbulala. Le video ke ngizoyidlala yonke uyibuke nje le ngane yomfana ifuna ukugwaza lo thisha ngenxa ukuthi ke lo thisha uvikele enye ingane le efuna-ke ukuyigwaza. Manje-ke ifuna ukudlula ngenkani uthi thisha suka endleleni, thisha suka endleleni, uthi umisi lutho gwaza mina mangabe ufuna ukulimaza lo munye, ngcono qala ubulale mina bese kuyima ufika kulo munye. Ukuthi ngempela sekonakaliphi mangabe sekukhona neminye imphudlaphundla eseyikoleni esakhula ngoba mningi neminye ekhona. Yikho ukuthi ke ama-video akhona wekho kodwa nje imikhuba efana nale isiyandile lapho uzothola khona ukuthi iy'ngane ziyazenzela nje ekhanda likathisha. Ngaleso sikhathi uthisha ayikho nento angayenza. Mangabe ethi uyathetha noma-ke mhlawumbe uyayishaya leyo ngane uzongenelwa amaphoyisa ekuseni kuphele nya nge-career yakhe akayisebenzele kanzima efunda esikoleni. Umsebenzi akawuthola kanzima ngoba imisebenzi ingekho nje. Kwesinye isikhathi kungabi ngisho amaphoyisa, ingane ayishaye kancane nje kuyaba ngakusasa mangabe sethi ubuyele esikoleni usefica umzali wayo uyibambe ngesandla le ngane, mhlawumbe umlinde nangesikhali nje naye mhlawumbe ufuna ukumshaya noma nje ufuna ukumlwisa. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi-ke umzali usezofuna iy'mali kuthisha amtshela ukuthi mangabe engafuni ukuthi awumreporta kwa-Department of Education akalethe iy'mali khona engeke aze amvulele icala ngoba nothisha usuke esaba ukuthi-ke uma ngathiwa le ngane ngempela iyahamba iyoripota ngokuthi uyishaye nje kancane kuyophela nya nge-career yakhe. Ngicela ukuthi uyibuke yonke le video bese ungitshela ukuphawula kwakho kuma-comments ukuthi ucabangani ngento efana nale, kuyaye kwenziwe njani kusimo esifana nalesi, kanti nothisha kumele ukuthi enze njani kulesi simo esifana nalesi. Ngiyabonga. Ufungikwaza ngithi woza uzongikwaza. Angithi uphethe isikere wena ufuna ungikwaza? Ngithi mina uzongikwaza. Uphethe isikere ufuna uzongikwaza? Kwaza nayi video. Kwaza nansi video. Kwaza wena ngosebenza inxeba. What? Uzokwaza umntwana? Uzokwaza umntwana? Nangu umntwana uzongikwaza. Kwaza mina. Incane kabi sesicelo sengengithi. Kwaza. Kwaza mina. Kwaza mina. Ungakwazi umntwana. Kwaza mina. Ngivula umnyango. Kwaza mina ngithi. Wenza uzolimala.